Angikubingeleleke ngikwamukele mbukeli wale channel. Nawe uqala ukuba nathi angikubingeleleke ngithi ba ingxenye lomndeni nawe ngokuthi nje usubscribe, upress ibutton lapha phansi ethi subscribe. Ngaleyo ndlela each and every video eqhamukayo uzoba number 1 kuyithola. Namhlanje ke sikuphathele abalaleli abaqavile boKhozi FM, isikhondla somsakazo. Abalaleli laba bangaconsi phansi obezwa njalo usuku nosuku, ngaba kusemini, ngaba sekuseni, ntambama, ubazwile ake ubaboneke namhlanje. Ngokuzayo uzoyizwela beyikhulumela bona besho ukuthi basuka phi noKhozi nokuthi indaba belithande kangaka uKhozi. Mbukeli, ungakhohlwa ukuthi usubscribe ukuze ube ingxenye yalomndeni futhi uzothola ivideo uma iqhamuka.